Awumbheke ndoda, awumbheke ndoda. Awumbheke. Hayi. Nangu la, oye baba. Hayi kho. Hayi kahle baba. Hayi. Woza woza woza. Hayi eh. Asidli baba, asidli. Woza baba, woza, woza, woza. Woza. Khuleka nje. Hayi kabi. Hlala phansi lapha. Asidli. Uzokhanda ibhizi. Nifunani manje? Asize asizile ngokubi. Size ngendaba Yiphi ye-amp. indawo ngoba izinto zatholakala? I-amp iyona esele size ngayo. Siyayidinga. Cha phela nami iy'mpahla zami angithi ayibuyanga. I-amp sidinga i-amp thina. Mina lezi iy'mpahla ezathathwa-ke kumina nithi ngitheni ngazo mina? Engathi awungizwa kahle. Bhuti wami ngathi nawe kahle kahle azizwani la kahle kahle. Ngathenga izinto, right? Nayilanda imali yami ayizange ibuye. No. Angithi khona okwasala ngakwena. Khona futhi enaphinde nakuthatha okwami akukaze futhi kubuye. No, ifoni, igqoko nalokho okunye kubanjiwe. Ngoba wena kusele i-amp ngakuwena. Yile njengoba yambo njengoba ngila namhlanje angizile ngempi. Cha phela ngizobheka i-amp. Ngiyayidinga nami phela izinto zami. Buyisa i-amp ukuze uthole izinto zakho. Uyabo lo mndeni manje awusahlangene nalento. Mina sengibhekane mina nawe ngoba ngiyabona engazi ukuthi makiwa lapha ya nina nithatha i-advantage yokuthi vele akekho umuntu ozobamela omdala. Ayikho futhi into enjalo. Iphiki i-amp Angithi uyakhumbula noma ufuna siphinde sithi ukukuthinta kancane ukuze ubone ukuthi akudlali. Ningithintani manje? Cha phela into zami mina bengayitholi. Ngiyayidinga nami into zami ukuze kuzotholakala into engiyifunayo. Sifuna u-amp wesonto thina kuphela. Mase kubuya into zakho. Ngifuna ukwazi u-amp ngawudayisa. Yazi isizathu indaba ngawudayisa. Ngangizokwenzani u-amp wesonto? Wemfethu, mhlambe awusitholi kahle hle. Noma ufuna size sithathe ngisho yonke into ukuze ubone ukuthi adlale. Kanjani? Sifuna u-amp wesonto. Bhuti wami, angithulele ukuthi kube neqiniso kuyona. Lale ya, linge into yakho. Nami ayibuye-ke into zami ukuze nami ngizokwazi ukukunikeza lokho enikufunayo. Wemfethu, U-amp ngingami nokuyowulanda kulo engamdayisela wona. Okay, sicela usiwenze kanje baba ukuze singalibele siyale nale. Sicela ukuthi ke ulande u-amp. Mase uhambise u-amp kubo kwawo lawa uthatha khona. Mase bekubuyisela into zakho. Into zakho akekho oyisebenzisayo. Into zakho zihleli meke wabuyisa into zakho no. Zizeyithathu nje yindaba zizeyithathu. Zathathwa yimina ayithathangwa yibona. Khona la ngifuna ukuthi mina ngangiyithathiswa ukuthi u-amp asuficanga. Cha nawe iqiniso. Lalela baba, kahle kahle thina senza ifavor njengoba sikhuluma nawe kanje. Kahle kahle lalele phela. Kahle kahle kumele sikubophe. Yabo? Wena lalela la. Nathatha nezinto zami. Ndoda. Ngiyabona ngazuthi azizwana. Asibesane sihambe siyomfaka siyomshiya epolice station. Ngoba kanjani ngizoboshelwani manje? Lalela mfethu, angithi njengoba ngichaza ukuthi if wathenga izinto ezokutshontshwa kumele uboshwe. Siyahamba ke manje, angithi awufuni ukubuyisa i-amp. Ngiyacha.